Opse, exe, hola, unhlanhla la, aka Team Hope ne. Sikhona bafethu, crime doesn't pay. Crime does not pay. Bheka ngenzeni ngiphume ejele ngibonile ukuthi life rough. So ngabuye ejele ngayichinja. So if uyayifuna le ncwadi le ngizoyithola, ngizoyithola ku 069 73 92 170. Incwadi le yatholakala bafethu, I'm available. Ngangithola kuma platforms wami, njengoba ngishilo Team Up Facebook sikhona. Hola. My brother, Uspade, Israel Mateke Zulu, up close and personal podcast. Sure. Why Uspade? Nginipalele ngoba ngathini ngumuntu ngibuya kwenye indawo ngibuya ejele kahle so ngibuya ejele. Life benzima bibhlungu kodwa sengikhona sishintshile life and then ngiphethe nencwadi la yabo i-start leso. Okay. Yeah. Unasikhathi singakanani uphumile manje? Na 1 year 6 months yeah. Uyasayina? Yeah. Uqeda nini ukusayina? 2027 yeah. 2027 yeah. Okay. Yeah. Or under parole supervision? Yeah, under parole yeah. Okay, sure. Let's take us back, let's reverse. Ubani? Ukhulele kuphi? Ukhule kanjani? Ufike kanjani ecrime? Ungene kanjani ejele? Okay. Inhlanhla bafethu yewo. Ngiphuma kwaZulu KZN. South Coast ila story siqala khona bo. Oh, you from KZN? Yeah, mara South Coast eMthwalume. Yeah, from then ngamuva nani ne-old lady. Okay. Some move to Mandawi, South Coast. Then unfortunately, i-old lady lami lagcina libhoda. It was 99. Bengina 10 years ngayo. Was born in 99. Yeah. Hey, bengina 10. 10 years. Yeah. And mina bengise Sun City 99. Yeah. Yeah. When you were 10. Yeah, bengina 10. And then today you are sitting with me. Yeah, ngiyabonga futhi umdala ish. Ngiyabonga ukuhlala nawe. Life is amazing. You were 10. Yeah. And I was getting released 1999. Yeah, sure. Inkaze izo. Sure, yeah. And then today I see a man. Ish, yeah. So ukhule kanjani? Mfethu, abona oledi bayiqeda ukubhoyda ila imsangani iqala khona, amademoni ngena khona. Yeah. Give us story, yabona. Yeah. Sengihlala eDurban ngesikhathi ne-uncle. Okay. Yeah, uncle angithi uncle bekuyibrother yamama wami. Okay. So ngiyohlala naye eDurban angithatha ungifaka esikoleni. Isikole ngi-attend angizwisisi. Why? Why umntwana ongazwisisi ungafuni? Ngiqeda ukushonela uyena umuntu ebengimazi umama bengihlala naye. Ukushonelwa umama ukutraumatize. Ay, too much. Uthi shede kuye kakhulu. And then ithe bangahamba empilweni wathola walahla ithemba. Yeah, ngenza noma yini. Crime njani? Angize bese ngiyintwana ngiqale ngani ngama-shoplifting. Shoplifter ngene etolo. Kwabe ngihlala nomalume bengekho right ukuhlala naye ngoba ugcine naye ngathini engihlukumeza yabo. Kanti abanye abomalume banjani? Kanti wayaphi umalume banegama elibi? Into ngathembi wena kubumalume. Why bekakuhlukumeza? Ngathini ngicabanga ukuthi bekuthi bebona ukuthi angiyona ingane yakhe mina. Okay. Yabo, indaba, wena usesayidini ngumthwalo Mara igazi lakho mos. Umntwana ka yabo sisi wakhe. So you are a family, it's a family tree. So okay, shoplifting. Qala lapho i-story siqala lapho. Shoplifting. Ngangena in and out police station. Ngikhumbula one day on a Friday, very Friday. Ngizo-attenda eDurban e-Magistrate Court. Ngizo-attenda 2 cases in one day. Yeah. I was like, indoda. And then elinye liwani. How many years leso sikhathi? Lapha benginabo bana
13 12 12 ne ungena ama-police station yeah until ngize ngena kuphi eWestville eJuvenile Center. okay Ila umqondo ngithe ndoda ngihambani ngawe ngizibuza ngiwani. or you went to juvenile prison Yeah, in Westville. uncane Yeah. eWestville Yeah, Westville. Yeah. Westville eDurban esase-west Yeah. and west Yeah, sure. sizazi ngabomampintsha lezo sisake west Durban Basuke bedlalela laba bayazi kahle inyulenze amakhona khona abawazi so nakushawa khona. another crime oyenzile besides i-shoplifting yiphi Ile recently engibophayo manje. leki sejele uyobhantita i-crime enjani oyenzile Yes robber. Sishayelo. Yes robber sishaye kuphi awuthini. eHoughton Bese ngihlala la eJozi. manje uzofika kanjani eJozi Ngithe Jozi from eDurban. yeah Malo mugcina enzalo esengixosha. Angixosha ngenzani? ngoba uStoli Bese kwenzeni. asithatha ama-site ayi-2 singakhulumi kabi Yeah. naw uStoli maybe kafuna ube umntwana ohamba isonto umntwana omamelayo abona ukuthi lo mntwana uStoli ushaya ama-shoplifting ana-12 years 13 years 14 years Yeah, sure. ndlela wafika eJozi bohlala kuphi eJozi ngifika kuphi? Ngifike eSoweto, Orlando West. ofikele koLando Orlando West. Ngihlalile Orlando maybe 3-4 years and then ngamove Endofire. After Endofire ngamove to Hillville. you Yeah, ila istory siqala khona ukuthi ngize ngibuyele ejele futhi manje kodwa ngeminyaka sengizobhantinta yabo. vele kulani hlanganise khona ischeme se-house robber Yeah, sure. Yeah, ngimitha amawathi aseZimbabwe lapha yabo. meet out zasezini Yeah. nathima Ngiyaspina ngiyaspina ukuthi indoda kumele seneso. bakugweba uhamba yiphi court buhamba kuphi Westgate Yeah, ngihambi Westgate la eJohannesburg. embazweni Yeah. hayi Westgate laphana hayi as let us decachet Sure. kanothini Engikwetshwa umuntu bengibuye bengiphuma manje. Omunye umuntu wangitshela, angifuni ukisho igama lakhe, angitshela ukuthi yazini, umuntu wagwebayo akasekho use-overseas. Sehlele overseas yabo. lo muntu owagweba Yeah. okay agweba-ke Westgate court zathi loco istraf That's Sunset. zathi Santrago Ngishaya itrial eSunset eB1. yeah B1 then ababuye bangigweba. Yazi ilo angithi for sure yazi itruck bingene. yeah truck Yeah. Westgate Laba batrayelayo bese buye ejele. Bayaliwe nisale. bona ukuthi awusayili Ngasala ngiwani. wasala uyibani La umhoya ngizwa khona ukuthi Danyani nombolo wise ufike washaya umthetho yeah 26 yeah. osesempetah indoda 26. sekumana Yangempela Dr. Dr. Gray Yangempela. uma ngobukhasikhasi begolide ngidayima Salute. imali ibanjwa yini akunamuntu onelungelo lokubamba imali ngaphandle kwini Bayibamba kodwa sabayeka ngoba yini lamajele lawa. so yenza ukuthi uthathe inombolo ukuba weak or you believed ukuthi vele ijele vele mawuboshiwe kumele ushaya umthetho No not bengi weak. yeah Bengena lapha bengisazi isitori sami bengena eSalzit yeah. Kodwa ngihlangana nomfethu uZipho angazi ukuphi. Angazi bagcina bemgweba iminyaka emingaka umfethu lo ya. yeah Noma usaphila yini. Umfethu lo wakaMasho uZipho. Yena owangifaka yeah ngoba bekabona something mina isibindi benginaso lapha eSunset. okay Ajazini mfana ngoba wenza lezi zinto zenzayo subamba insangu wena uyadayisa insangu enkantini sudayisa nefolish ugwayi bazokuhlupa laba bafana laba ama-26 so ithi ngenzeni ngikuqashe once yabo so ngene kanjalo enombolweni so wena etruckeni itruck mayisuka eWestgate ya eSalzit sure azange bakugwajisa azange bakuthathele imali etruckeni yeah clever pari mali wash ibhande parts bakuzobela laphana nasema offset right azange ugwajisiwe wena
Why ungaka? Angithi bengingena ngingenalutho mina ejele. Ngenalutho. Mara Angena ngcolile ngenalutho, ngena ngcolile ngenalutho. okay. So bekulibele si-attenda ejele ngenzani umphakathi ngihlanganisa imali amasenti. So And sekunabafethu bangaziyo. Yeah, sure, yeah. sinikele philosophy yakho uyihlanganise kanjani imali? Uphuma from Durban awuna next la Yeah, sure. Yeah. visit awuna mali awuna next. Wenzeni kuze ube nemali? Yazi ngiqala kanjani ejele kuna bekuyiphaka. Yeah. Iphaka for umuntu ongazi, iphaka it's breakfast time and lunch time, Yeah. Yazi Kankopo. yeah, ngiphaka bese uphaka ekitchen. Yeah. If uphaka chicken, uphaka beef noma ingulube. Yeah. Yazi bengenzani? Bekuyinyama gwaya ngithi. Inyama leya ngayithengisa and then banginikeza ugwayi. Obongayi. And mina ngingabhemi. Angaze ngabhema vele. Yeah. So ngithengisa kanjalo ngoba yini bengenayo visit ngenabhesuka. Ngithengisa inyama yami and then ngiba nogwayi abaningi. And then ugwayi yazi Sunset if yeah ugwayi abayi15 yakhona ukuthengisa bu10 lesikhathi ugwayi abayi15 amalusi ayi15 bebizi 20 yakhona ukuyithengisa 10 rand. Yeah. So kanjalo ngiloko ngithengisa ugwayi up until ngenzani ngithenga ibhola lentangu. Yeah. Ibhola lentangu lenzani? Ama plate. Yeah. Yeah. Ama box amancane, ama plate. Ama plate. Ilazi sheko, nilangiqala khona, yeah. Akwiri. Kanjalo, ngingafundisa ngamusa. Yeah. Yonke. Ngeshela ama-iron. Yonke into mfethu. Yonke into. Then wagraduate kanjalo ukuthi soyazondla. So azamba kwaba nabantu abasuke eDurban bazokuvisita. Hayi. Ose-Sunset. Hayi akazi into. Zange ngenzeke lento le. So what is the worst form into eyenzakele enombolweni? I26 yini? Bayenzana ama26? Ama26 bafethu sebenza ngani ngemali. Imali ugwayi ngithangu. Oh, kusathonza le ngosimokola. Smuggling. Yeah, ngemali ukufuna ukadivu kakhulu ngoba manje ngizobe ngathi. Yeah. Kodwa imali itsine spice imali yangithola. Yeah. So then boshaya ngathi 10 years. Yeah, 10. Bakugwebe 10. Yeah, sure. Userve 5 years. Yeah, 5 and 6 months. Okay, the 5 years 6 months uyishayele Sunset. Ngithe Sun City ngathi Oli Mabopane ePitori and then ngabuya ngathi Lukop. Owayelukho. Yeah, ngiqedele Lukop, yeah. Yeah, sure. Uphelele eLukho. Yeah. Local prison. Okay. Then what decided to change? Yeah, ngashintsha ngabona ukuthi Yini lenza ukuthi change? Azini ngibonile lempilo vele. Especially Lukop engibonile ukuthi ayizingishintsha mfana, especially amajita besukile. Yeah. Kushayisana itimela vele. Yeah. And then abafethu uthola ukuthi umuntu kumele aphumelise, umuntu useye maximum, uyoqala phansi sinye isigwebo. Yes. Ila ngibone khona. Abanye bayishaya ngama-draft, ama-transfer bayiswa le. Emayini, iphungani yini leya, i-Kokstad. Yeah. Bayiswa le. Shaya nge-draft, yeah. Abobho Johannesburg. Yeah. Bevejana. Ila ngishintshe khona ngithi yazini wena bucula bumrepa mfana. Umrepa wena. Yeah, ngithola. Yeah. So at the same time una the talent lili. Yeah, music bukhona esayidini. Music bolo kukhona. Yeah, sure. Okay. Waphuma eDanyana. Mawuphuma eDanyana yini oyilodile usasejele ozilole ngayo imikhonto yakho. Yeah, sure. Zakho ozithathile ukuthi yabona mangiphethe lokhu nalokhu ngiyofika ngaphansi nibe umuntu nalo ofana nabanye. Yabona wengiphuma ilo incwadi engibhalile. And i-idea encwadi yaziza kanjani? Ngisekhulu ukuthi ePitori ejele lasePitori. Ngivalelwe. Elazi khulu ukuthi valela 23 hours, 1 hour exercise, yeah. I-idea encwadi ifika kanjalo yabo. Okay. Nokuthi kumele ngiphume kube umrapper.
Kodwa incwadi ifika kanjalo ukuthi okay na incwadi motivate abantu. Wakhe abantu. Bone stationary sokubhala ejele. Ngoba ngithi kusejele. Yeah, sure. Uthole pha ama ball pen. Nencwadi le ubhale kuyo or bone laptop. Ilo le simple yazi bengisebenzisana uThukhwaya. Kunencwadi uThukhwaya. Thukhwaya. Incwadi isendlini namanje, incwadi Yeah. bengibhala kuyona ngisasejele, ngiphume nayo namanje khona isendlini. Yeah, not le sithi into ngama-computer la. Khona le bengibhala kuyona ejele. Okay, uyibhala. Yebo. Thatha isikhathi ngesingakanani ukuthi uyibhale? Ngoba ngiqala ngo-2018. Okay. Ngithola 2018 ngibhala. Yazi ejele yamuva kwesinye isikhathi kwelinye ijele lapha. Ama-draft. So yeah, ngiyokubhala sometimes ngokuyeka. Yeah. Ngenze yabona. Yazi ngumuntu wenombolo. Mara roughly nje duration ikuthatha isikhathi esingakanani? 1 year, 2 years, 6 months? More than that. 2018 kuzoba yini manje? 2024. No, Early? no, last year. 2020. Yeah, last year. Yeah. So from 2018. Mm. 2018, 19, 20, 21, 22, 23. Yeah, sure. It's a 6 years project. Yeah. So igama lencwadi athi siyibone incwadi. Hope Save My Life. Yeah, sure. Unhlanhla Masango. Sure, Mhlangu, ne? Oh, Msango. Nhlanhla Masango. So le ncwadi yakho ikhuluma ngani kahle? Incwadi le ikhuluma kahle istory sami la ngiphuma khona. From KZN. Then ngamuva la ngeza la eJozi, kwenzakaleni eJozi. And then ngangena ejele. Ngaphuma ejele. Yabo, so ikhuluma kakhulu ngalezo zinto lezo, yabo. Yeah. So ubani oyipublishile? Abantu ba ohlangane nawo maphuma ejele ukuze ibe yi-hard copy so. Yeah, uStan and ngiyambonga kakhulu Mr. Stan. Yeah. Yeah, for ukubelieve kumina nestory sami. So waphuma ke manje incwadi nayo uyibhalile and then uStan uyokusizile ukuthi le ncwadi ipublishwe. Sure. So le ncwadi itholakala kuphi? At the moment ngibhizi ngikhuluma nama-shop, ne? Okay. It's busy i-process la, ama-meeting after meeting. Yeah. Yeah. Why do you think your book? Yeah. Mele siyithengise thina. I-process inzima kodwa ungayithola kimi incwadi. Okay. Yeah, ungayithola. Bangifonela noma yang WhatsApp. Okay. Ku-069 73 92 170. 170. Yeah, sure. Okay. Yeah, so you are a musician at the same time. Yeah. So uqale usiphi stable? Uqule nako bani? Mfethu music, ish. Azibe kumele ngikhuluma music vele. Uhlupha music, ne? Ukuthi ngiswa kude nawo mfethu. Yeah, yike ngithi uyahlupha music. Yeah, uyahlupha. Ngiswa kude kakhulu kodwa just nje ukusummarize ngikhuluma ngabanye kodwa ngiqale from ETS. Yeah. Bekusana ETS ngaleso sikhathi lesiya. TS Records. Yeah, o-DJs o-Brandesh, iNyoka, o-Prokid. Abo-Slash. Yeah, and boys ngiyaguga ngikhuluma bonke abantu engikhuluma ngabo abanye sebeshonile. Yeah. Which means ngiyaguga. Yeah. No, bengispire nama-out ne yabo. Yeah, ngeke ngikhuluma omunye umjida ngoba kwenye level manje kuzobe ngathi yabo. Yamclaima. Yeah. Kodwa abo-DJs bebengigaya i-permission yokuthi ngibe opening act. Bebenza ama-tour ngoDecember. Yeah. Summer Splash. Yeah, ama-Summer Splash. Oh, we-opening act ye-TS Records. Yeah, sure. Kudala kusakhona uPastor Mbopa angaze mkhumbula. Oh, Pastor. Angikhumbula umjida le. Umfethu maphorisa na yeah. Naye sahasila. Yeah, sahasila. Manje mawumbona today akule level. Asikakahlangani since abe this big angakamithi. So wena ushayana quite. Uqulani? Ngise no. Ushayana.
Ngaleso sikhathi lesiya bengishaya i-rap kwaito. Oh, Yeah. uRev Ngaleso sikhathi yeah. Until ngimitha bani ubunkosi. uZola. Yeah, uzola. Yeah. Yena umjita wangisayina bekune 2009 wangisayina. Awo. Wakusayina uZola. And Yeah. Kuluva Entertainment, yeah, sure, yeah. Kuluva Entertainment. Yeah. Okay, ukusayinile uZola. Yeah. Wa release i-album. Kuthi ngalesa sikhathi lesa i-timing yami wrong. Ngifike ngesikhathi umjita kwenzeka yonke le nto ayikhumbula inyaka ibiyenzeka kandeni yeah. Owarekhoda lapha eMelville lapha kwakhe. Yeah, Melville, Sydney Avenue, yeah. Oh, lapha kulesa studio sakhe. Okay, umuntu onjani uZola? So far. Umjita umfethu yeah, last time nginaye vele besibonisana ngempilo. Yeah. So you understand umuntu omdala ahlale nawe phansi sona nikhulume akutshela ukuthi naye kwenzakalani empilweni yakhe nawe umtshele kwenzakalani. So yeah, umfethu ngamhlonipha, is my senior. Yeah, ngamhlonipha kakhulu. Ufukani uyamazi? Ngiyakwazi ufukani phela. And Ufukani noZolani. Wonke umuntu abantu abaningi basho kanjalo yeah. Ufana noVukani. Ngiyamazi uvukani. Sebenzela kakhulu ihasla ke le. Isikomplazi ngiyamazi. Akakhipha. Yes. Stand up performance njalo non stop. Ngiyawe. Yazi ukuthi naye associated noZola. Yeah, nginenamba kuvukani. Uyafana naye. Number yeah, ngiyamazi uvukani. You vele. Yeah. Okay, uDJ Sbu umuntu onjani? Usipane kanjani naye? Phethe kahle. Sibuda athi grind now sibuda yangithola. And out le yazi bengiphusha na amashow la ngaphandle. Yeah. And then yaloko bephinde ngibona futhi emgqoko orange ngisimosha ngibhantinti eyathuka. Yathuka mangala uthawo. Lokho ngizibuza all along angisakuboni ngaphandle kanti la ngithi mara ngiyaphuma yabona. Yeah, athi grand sibuda. So bebakunika imali as an opening act. Or uperform for exposure usazakha. Yeah, bengisipusha. Yeah, ngalesa sikhathi yeah, bengisipusha. I thought as much. Yeah. Imali ayiphuma phumzini Yeah. Bengisipusha ndoda. Free State ngisebenzisa imali. Sepitori ngisebenzisa yami. No, bengachazeki. It was ukuthi ngasipusha. Yeah, abantu bazi ukuthi now ukhona esikhaleni. Yabo. Yeah. If ingasayina yabo. Okay, asano sign ku TS. TS. Yeah, kusale kangaka mara ngizange. Okay, kuze kanjani ukuthi ungafiki leso sikhathi sokuthi usayine. La ureleasiwe njengamanye ama-artists. Angithi la uZola afika khona ngithola khona. So that's why TS hey ngithi yeah, umjita nangu seyangisayina uGuluvu uZola 7. So manje ke ipassion yakho yo music usayidrive sasokona mfethu so leso silonda ngizobuya ngenye into abantu abangayilindele yabo. Yeah. Oh, you are gifted. Yeah. Because ngilalele too much ukuthi music kwenzakalana abantu bathandani. Yeah. So ngibhekile ngiobserve. Yeah. Okay, bathanda into so banjani? Bathanda into so okay, mina ngubani? Ngingenzani bengangena e-studio? Yeah. Nguphi yabo. Yeah. So ufuna ukusipana nobani mase so accelerator ku music so ungenile mawubhekile nje kule industry. Ngathini i-vocalist I think Ulwa Ndlunkulu. She's good. Very good. Yeah. No we ka Big Zulu. Yeah, she's good. Uthi nginika imali ubonakala ukuthi uyangithanda. Yeah, Ulwa. No Shama Kafel. No, she's good. Yabona Ulwa. Kombi enkadi. Yeah, yazi Ulwa une voice and then nalomqondo leyo ukuthi ingoma yenziwa kanjani ukuthi ibe hit. Yeah, I think yabona lo yeah. People from Durban, I think they are good in art. Too much mfethu. It is secret yaseThekwini. Ingakho ezinye izinto engakutshela zona. Yabona kunendawo athi iBat Center eDurban Harbour. Yeah. Kwenziwe art lapha ya. Yeah.
imall kwenziwe art kunabantu kudlala ama-instrument ase-Mozambique. Marimba, the stuff, dog. Kuyagidwa. And then le phezulu kudlala ingoma kuyagidwa. Yeah. And then le kune-side labo mrapper. Yeah. Abo-Zulu Boy baphuma khona, abo-Zakwe. Yewena. And then i-playhouse ke ila kudlala khona. Act. Yeah, lezakhe zama-actor. Umbongeni ingema basuka la. Yeah. And then i-stable theatre. I-stable theatre yizo futhi zakho ama-actor. Actor i-drama futhi at the same time kuyadanswa. Yeah. Durban rich artistically. Too much. So not just i-Durban KZN siyonke. And ama-poet. yeah. Oba noZapho Angaka ama-poet e-KZN. Yeah. umrapper strong. Yeah. Ngifunde naye primary. Yeah. Okay. Zonke sibuya ngale eThekwini ngale. Yeah, si-rich bafethu ngale. Yabo i-talent. The talent. Amaciko. Ngathi there's too much drugs. Yeah, lokho khona. Yeah, sure. Why? Is because Push your mind there. Yeah. ikepe zifika kunolwandle lapha. Yeah. Why there's too much drugs there? Ukuleyo ngifuna ukadip kakhulu kuyona ngoba Isikhathi sesifikile eSouth Africa ufino. Yonke into seyakhuluma mfethu sifike etafuleni. hayi yabona lezo yaziphusha ubani kakhulu amandiya. Oh amandi. Yeah, yibo bayirana iDurban. Nalento okukhuluma ngayo. That is why Yeah. matlapa onwa yibo. Ngale yeah. Yeah, I once went to Durban ngihamba nama-actor laphana. Ngathi bathi besesegcwele kusingafayelanga singene. Mara ngoba ngibona thina ngoba sidumile. Sangena laphana. Sure. Oh, ama-club i-spider web Yeah. ese-business. Siphethwa amandi. Amandiya. Mara labo daka ngithi bakhona abo Mandiya abelungu abancane nabantu abamnyama abancane. mara kudominate amandi. Bona badominator. Oh, iDurban yabo kahle. Yeah. Uhamba le lamalokishi wabo uPhoenix, Chatsworth. Ilazi isha khona. La khona abo daka nge-lockdown. So awuna fear yokuthi okay, let me start by this. What is your fear in the industry? Gaming. I'm not fear. I don't have any fear. I fear nothing. Fear not. Yes. I What fear do you say nothing. about abafana nawe going back to Mandoza, Abu Brown Dash, Yeah. Abu Pro Kids, Abu Double H, Yeah. Abu Lebu Matosa. The list is endless. Yeah. Bapoda, like the same way, Amatrax, Suicidal, Abu AKA. That is the same route, you see. Awucabanga ukuthi nawo mawuzongena udunga kwa famous wenza imali uzobhema ama-drugs nawe bese ucommit suicide uzibulale or overdose or ufe uphua. Yazi ejele ngifunda izinto eziningi dog. So ngifundile too much. And by the way ama-drugs ngiwadayisile ejele. Ngawabhemi. Yeah, vele abantu abawathengisayo amabhibi. Afike ngiwabambe ngezandla zami so. Yeah. Thengise ngithatha imali ngifake ephaketheni. So la mentality sasekhona ukuthi mfana impilo it's about imali. Yeah. Ngiyangithola. Yeah. Ungadawa. There was a point ejele mina ngiphethe imali ama-1,000. Bengivala umdiyadiya wami ngibala ngicounter yeah. Bathuka. Buyi last number nje. Ngike ngabo yazi yafika uhambe ejele. Yeah. Ngiphethe kanye imali ngathuka. Mara ayitshela one thing yazini. Vuka kusasa. Ekseni bekufolwa. Benikanti ngama-22 uvuka ube normal, ube ne-discipline. Ngaphapi, ngoba usunemali siwenza izinto engamele zenziwe. Uyithulele. Yeah. So where's your family right now? Durban. Yeah, sure. Yeah. Where's your father? Ubaba ngaze ngamitha ngimazi. Amazi baba.
ikuphathe kanjani lento lokuthi ukhuluma ngazo babakho? Ngiphathe kabuhlungu at the same time. Nokungidina ngithi yazini ngisenandaba vele. Kunini ngizabalaza ngi-1 ukuthi ngisazophizi ubaba ukubu. Abosisi unabo. Mamkhulu. Unfortunately uma wama ngitshela ukuthi mina ngi-1 kuye. Yeah, so yeah. Kusho ukuthi mawuso uphelele. So uhlala kuphi manje? Manje angikhona ngaround la Jozi yabo. Yeah, ngikhona, angikhona ngaround yeah. Apartmentini yakho. Yeah, sure, angihlala ngi-1. Unazi incusi? Hayi. You don't have a kid? Nami yeah. Now uphelele nje usho uyi-1. Yeah, sure, yeah. But you want to have kids? Yeah, so bona ngelinye ilanga. Eish. So mawuzoba nabantwana, ufuna abantwana bakho kube abantwana abanjani if you have a kid? Ngifuna kube abantwana aba-right, bangenzi izinto wrong. Yeah, ngohlezi ngibafundisa ngibajayelile ngingenzi wrong so. Yabo, yeah. So manje-ke, what do you do for a living? At the moment bafethu ngiphusha incwadi. At the moment, yeah. Nezinye izinto, ngisabhizi ngisahasela behind the scenes. Ngeke ngikhulume ukuthi ngisahasela ngenzani. Uyazi kunjani. Yabo. So behind the scenes ngibhizi kakhulu, akulalwa. And then uthini kubafowethu labo bashiye ejele nalabo abangaphandle ocabanga ukuthi banganyathela la wena unyathele khona endleleni eroad, uthini kubo? Bafethu yazini i-crime. I understand yabo, silambile manje kunzima. Kodwa zibambe nje yami nawe ma sisters if ubhekile la khona. Zibambe bastonge. Uvula umqondo wakho ukuthi ungenza imali ngenye indlela without a crime, uyangithola. Mina bengibhayizile 2015 ngaboshwa bangigayi 10 years, yabo. Bengekho mnandi lapha. Ngibuyile manje ngibonile mistake yami ukuthi ngiflopile. Yabo. So i-crime ayisizi. Ngeke kusize anyway ngeke ize kusize. Mara lo mqondo unawo ukwenza iplan ngenye indlela egrand. Uzoba sharp, uzoba mnandi. Manje uthini ngalaba abaphumelelayo abahamba ngama-Golf R, abathenga amaveve, abavela kuma-social media, umuntu afraya 100,000 epanini? Abantu abanjalo ngathini angasikhathi nokubona kodwa impilo yabo indlela abachoose ukuphila ngayo ukuthi mina nasikhathi sokubheka ubani wenzani sekumele yabona ngibe nekwalo ukuthi ubani uthenga imoto ubani udla inyama. Anginaso leso sikhathi leso. Kusho ukuthi isigwebo sakho sonke azange wathola i-visit nangelanga eli-1? Ngitholile kancane mfethu. Ubani ozila zwi? Umagogo wase-Orlando West. Umagogo? Yeah, ngitshelile before ukuthi bengifike eJozi ngifikele Soweto Orlando West ya umagogo. Umagogo sowashona lo ya. Okay. Ugogo? Yeah. No to gogo wami. Okay, umagogo nje. Yeah, leso zinye istory sikhona la encwadini ukuthi ngimithe kanjani lo gogo. Sikhona encwadini leso story leso. So yeah. Ngabo. Ungivizithile kayi-1 ePitori. Yeah. 2 times, ePitori. Okay. And then mengibuya la eJozi eLukopu. Yeah, ngibuya sebathi ushonile yabo. Okay. So bonganayo iCherry azokuvisit? iCherry bekakhona mfethu 2013, yeah. Hlukane 2013 mina naye. iCherry bengiploma naye. Okay. Ngithola, yeah. Bengizikhommithile kuyena. Yeah. Sahlukana. Okay. Then ngisejele nini ngireach out ngamthola lapha ya. Ungitshela ukuthi
ngalesikhathi uyakhumbula ngelanga so bengibuya kokwenza abortion ukucabanga ungitshela leso story ngefoni ngisajela Bulala ingane yakho. no yena ucabanga ukuthi ngeke ngisaphuma ejele ngithi abantu abanjalo banalo mqondo ukuthi once waboshwa angekaphinda abuye Sigebengu umgulukudu. ekaphinda abuye Ethe yeah dili kathele. ungitshela lonto kanjalo ngisajele uyangifonela uyasho yakhumbula ngaleso song ya ngithi angakhumbula yeah bengibuya ukwenza abortion yes Ngisho yazisola manje. yeah too much Bheka manje impilo ukuthi yeah ngibuyile ngiphumile impilo ngabe iyaqhubeka manje. yeah anyways it's not about yena angibuyelanga yena ngesikhathi seso yeah awona Ano ngiyakuzwa Clivo lava. Shantla my son unhlanhla igama lakhe. yeah sure ikamele mnani la Yeah, ngimnikela lo gama ngoba angwafuna amagama nyana nawo akudala lawa ayenza ukuthi abantwana bahlupheke. Uzonika umntwana igama nakamalume akho. Mntaka nami ngihambe eJozi ngibe free. Yeah, mntaka baba uyalazi Sure. ungazela ku. Mfethu ngicabanga le time bengisasako yebo bengisahlala eThekwini. Yeah. Kuyizo I think la role Yeah. ya shocking country yonke. Yeah. It was something different. Yeah. Ngoba ngoba ngalesikhathi besitshela kuyo generation yonke into soft generation. Izo ayibehlukile. La ngwazela khona legend. And then I understand we are actor kwezinye indawo ukuthi TV angibukela ngazi ukuthi ngobumanye so mara mina ngikhumbula kulo izo sure mntaka baba man sibongile ukuthi uzinike ithuba emhlabeni sure uzinike ithuba lokuguquka umsebenzi omhle wenzayo ngikufisela inhlanhla sabonga mfethu ungathi utheki never kunzima indlela enhle inameva ukushintsha ukuba straight uko easy sokudlala akona umdlalo and wazi kahle ukuthi nawe uyazazi lezi zinto uyazazi imoto uzincitshele imoto uzincitshele imali for ukuthi ufuna ukubonisa abantu impilo the way ingakhona it's not an easy task but on your journey be strong. Sure ngiyabonga ngesibonga Singamgcoka amasudu sibonakale ngathi singabogabhadiya no sifihle ilonda phansi kwanamasudu. Yeah sure ngiyawe vele ngulova ngawe yeah sure awathekile yiko silale podcast leyo bayicela amajita bathi noma ori siyawabona abo siyajola 99 abo 50 abo what abo tsotela abo Truth and Commission bathi no sifuna ishow yamajita amajita afuna ukukhuluma no sure yeah so ngiyabona ipotential yayo le podcast ukuthi yini sure ithinta mostly abantu abafana nami abafana nawe sure akusoqala kusogcina senza abantu bafuna ukukhuluma ukuthi kuze ngigangwe so ngihlanga bezala izitori ezinzima yeah sure yeah eziye zingaphezulu kwami ngisiza la ngingakhona khona la ngingakhona khona ngikhulu angisongo uNkulunkulu yeah sure even noNkulunkulu akasizi wonke umuntu sure khona abathandazayo akwenzeki next khona abathandazayo zayenzeka izinto remember God created us in his own image ukuthi noNkulunkulu naye khona la athi I know leyozoyibona okay athi sibone la mara into ekhuthazayo ukuthi usukumile uyisukumele impilo yakho yeah awuvuma kana phansi ngivumanga imfethu ngivuma phela manje uhamba kuphi uhamba eMalibhoro manje eAlexandra Township uma uri yeah sure election khona la uyakhona it's not about ukuthi sizokunika imali sithi nayi i50,000 right nada zangisanikwa but the courage that you have yes nomunye ubhekelele naphana
Yeah, sure. iyambonisa impilo ukuthi Yeah. kebe ngabhadali. Bhadali. That's the gospel we're preaching, my brother. Sure. Siyabonga mfethu. Thank you, my brother, ukuthi usivakashele. Kubonga mina. Tshela abantu nayi incwadi bafethu. Yeah, uyayithola ku-Facebook Team Hope, TIM and then HOPE, Team Hope. Yeah. And then uyayithola kwi-cell number yami no WhatsApp i-069 Yeah. 73 92170. Yes, yeah. Mawuyifuna. Uyideliver kuwena because ngisabhizi ngama-shop nabelungu laba ngisakhuluma nabo. Yeah. Okay. Ngisakhuluma nabelungu ukuthi ingene ema-shop. Kodwa for now uyithola mina straight ngiyayideliver kuwena. Okay. Imali? I-200. No, if two clip. Yeah, sure. Okay. 2 clip, yeah. No, sibongile mfoka Mhlanga. Yeah, usikhonzele na the day uyeThekwini ukuthi hayi bakhona ama-legend awuma-uri basayibambile. Akhona ama-fruitman. Ngiyabona friends. Groove. Siyaganavanta sibhema ama-hardly emakhoneni. But until we decide to work. Semsebenzini. Ladies and gentlemen, subscribe. Tshela ongekho asubscribe laphana ku-YouTube laphana ahlangane ne-Israel Matseke Zulu up close and personal podcast.